ngegama likaJesu libengele libandla ngegama elinamandla lomfelo wami uJesu ngibingelele izintombi nezinsizwa ngiyanibingelela ngegama likaJesu la ekhaya size ngomama uMaseko lo lelela ungumalume wakhe. Sanibonani bazalwane. Ngizoba mfishane ngindoda yeorder. Ya ngindoda yeorder uma uthi usindisiwe uyakhola iorder ingekho akusizi. Oh yes. Kodwa ngathi ngingakhuluma nomuntu ngale mizuzu emibili. Ngikhulume nomuntu ophilayo. Ngoba noma sengakhuluma ngithini kumkhulu angeke kusasiza. Oh yes. iBhayibheli evangelini likaMose incwadi yakadidoginomi ngibalekela isikhathi yosifundela ichapter yaka30 ivesi elaka 19 kukhuluma uNkulunkulu uqobe ekhuluma nomuntu ethi ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi phambi kwenu ngibe kuphila nokufa isibusiso nesiqalekiso athi ngoba uNkulunkulu ethanda umuntu athi kepha wena khetha ukuphila uphile nenzalo yakho. Oh yes Lord. Mawuye kuJohana chapter 14 ivesi laka 6 uthi uJesu yimi indlela neqiniso nokuphila akekho ozoya kuBaba uma angayi ngaye. Hayi akuzukusiza noma singagcoka kahle bafundi. Kodwa uma uJesu engaphili singamngelanga lofika ilanga lokudilizwa kwedokodo lalela mntaka baba yokusiza into ukwazana noJesu eyinkosi nomsindisi. Uyabona umkhulu simbeka ngesikhathi esikayi la wonke umuntu ekhumbula ukuthi khona indoda eyanenga inengela mina nawe. Yes Lord. Ngenxa yesikhathi ngithanda ukuthi kwaba umndeni wakaDube athi uPaul encwadini yabaseFilipi chapter 1 ivesi elaka 6 angeke ngisafunda ngenxa yesikhathi bazalwane. Uthi uPaul ngithembile yona leyo nto. Hayi ukuthi owaqala umsebenzi omuhle ngikhuluma nawe osele wedwa sebangasekho athi uPaul ngithembile Hayi leyo yona leyo ukuthi owaqala umsebenzi omuhle empilweni yakho uzokufeza ukhona umuntu ocelayo aphinda phezulu. Senzeni ifavor ngokulala kamkhulu wazane noJesu eyinkosi nomsindisi abamaziyo njengenkosi nomsindisi baya noma sebashayekile kunezinto ezinhle bazibonayo bashayekile kuze uStefani noma sekakhandwa uthi ke wabona amazulu avulekile inkosi yomusa.